Nina besilo nina bembena inkulu kaBaba Bishop kala ivumuke ejokeni nina belanga eliphumela insizwa lathi liphezulu lansasa nina makalisobe ligojela ngalapha kwenkandla ligojela njalo luhla amadoda hawu ngiyakhuleka ngiyabingelela bakwethu cha namhlanje ngifuna ukuthi ngithi qaphu ngondlela kaSompisi lensizwa le iqhawe elihlonishwayo emlandweni wakwaZulu kakhulu iqhawe ongeke lize libaleke hlobo makhulunywa ngomlando wesizwe samaZulu undlela kaSompisi ufike kwaZulu cishe eneminyaka eyi12 kubusa inkosi usenza ngakhona besuka lapha ya elenge eMnambithi lapho amabhele ayizinze khona kule ntaba uthiwa ilenge namanje nje khona emgede ababehlala kuyo lapha ngaphambi basuke beze kwaZulu uSompisi kaguqa unkobe wagcina ebizwa ngokuthiwa unkobe lapha kwaZulu ngenxa ukuthi wayenekhono elisimanga lokuthi agazi ngapheke inkobe ngendlela yayehlukile yenza ukuthi inkosi senza ngakhona imthande kakhulu ngendlela ayipheka ngayo inkobe wagcina ebizwa ngonkobe ke ephekela inkosi lapha ya ngenxa ukuhlasela kwendlala esizweni samabhele bagcina sekunamahlebezi ukuthi ayi engathi impela nomuntu useyabanjwa nje abulawa aphekwe adliwe njengoba babebizwa ngamazimzimu ayi wayibuke lento lena uSompisi ukuthi hayi ngeke mningane zami ngihlale la ikhulele la abesekhuluma nabanye khona lapha abagcina ke bemlalela bafana nabantu abalandeli bakhe nomndeni wakhe bafuduka ke nemfuyo yabo ke bayiqhuba bahamba babheya kwaZulu le ebabananga lapho uZulu ayizinze khona kuthiwa ke bathi mabefika kwaZulu kwabonakala ngothuli nje beqhamuka lapha yana uthuli lweinkomo libheke phezulu kwamangala ukuthi hawu lezi intuli ngabaphi labantu abaqhamuka lapha nalo uthuli baqhuba umhlambo weinkomo lokho wazalwa hawu bafika ke kwaZulu bathi cha sizokhonza sizuke ezweni samabhele le elenge ngenxa ukuthi ayi impela sekunokulahleka nje abantu bangatholakali bese kusolakala ukuthi ngathi impela hayi bayabulawa abadliwe awu kumphathe kabi lokhu inkosi senza ngakhona kuyiphathe kabi kodwa ke abese bavumela ukuthi bahlale ke kwaZulu bakhonze kodwa ke bese hawu njengoba kubonakale ngintuli nje niqhamuka lapha nokusho ukuthi ngaba kwantuli ke base beba ngaba kwantuli ke ngoba bengafuni nabo ukubizwa ngalamabhele ayedla abantu so ke ukuze bahluke kulamabhele ayedla abantu kwathiwa sengaba kwantuli abasezukubizwa ngokuthi ba amabhele baba ngabantu hamba kwantuli kanjalo ke lensizwa le ifike kwaZulu ke noyise uSompisi ngisho kundlela nodade wabo uBhibhi nabanye izingane zikaSompisi uBhibhi ke wayeseyitshitshi ngoba wafika nje impela inkosi usenza ngakhona yamthanda wayemuhle yamthatha ke yamfaka ke elawini waba ngomnye wondlunkulu benkosi uye lo uBhibhi wagcina ezale uSigujana akasenza ngakhona lo owadinga ukuthi naye agudluzwe ukuze ilembe lihlale esihlalweni okusho ukuthi uSigujana waye umshana kaNdlela ngoba wayezalwa udade wabo uNdlela ke wakhula lapha kwaZulu ngoba vele ufike eseqala ukuba libhungane sevillage eminyakeni eyishumi mayikhula ke waseyabuthwa ke njengabanye abafana masebelapha eminyakeni ko18 19 20 mayibuthwa ke wabuthwa ke ebuthweni inkosi yaliqamba ngokuthi ke intontela ake ngichaze leyo yokubuthwa ngoba abanye mhlawumbe inokubadida makuthiwa umuntu useyebuthiwe angamanye amazwi wayithi umfana mayikhula kwaZulu kwakuneseko lokusoka ke namaZulu ayesoka bakwethu siyanizwa nje nikhuluma ukuthanda wenu la ilembe la kumisa isikhashana ukusoka ngoba ilembe labona ukuthi lento ukuthi abafana abaqala entabeni bawuchitha isikhathi khona kanti sisakha izwe okwamanje ayikimi indaba yokusoka wamisa neminye imikhosi njengomkhosi womhlanga njalo njalo njengoba uziwavuselelwa isilo umdlokombane nje umkhosi womhlanga wawumiswe yiso isilo ushaka ngoba sithi sisakha izwe ake sibe busy nokwakha izwe yama imikhosi ethize uyabona ke nawo umkhosi wokusoka wamiswa kanjalo ke sathi isilo ushaka abafana babuthele emabuthweni bafakwe empini babe amabutho ukuze kukhandwe izwe lwamiswa kanjalo kuseko lokusoka so ke ngaphambi kokuthi isilo ushaka likumise ukusoka babeqala ngokuthi basokwe mabebuya entabeni bese beyabuthwa ke babe ngamabutho bese beqanjwe igama ke nondlela ke bayabuthwa ke nabo babizwa ngokuthiwa ke intontela ibutho labo
Ibutho ke kwakuya ngokuthi labo bafana bawontanga bangakanani noma bangaki ngokwenani. Ake ngenze isibonelo. Ngebutho Ingoba Makhosi sekubusa isilo ucetshwayo. Ibutho lokuqala isilicetshwayo la sibutha lelo Ingoba Makhosi. Ukhokho wami nje mina uMaphelu kaMkhosana kaZanqwana Zungu waye kulelo butho leNgoba Makhosi. Ngumzukulu weNgoba Makhosi nje mina. Angithathi kancane. Laba abadla amangisi iqala esandlwana. Yibo phela Ingoba Makhosi phela yahlabana kuqala. Ukhokho bami ke wayekhona lapho wahlabana futhi naye uMaphelu kaMkhosana kaZanqwana Zungu la okuzala khona ubaba wami kwaZungu. Ingoba Makhosi ngenxa ukuthi abantu basebandile ngesikhathi sekusicetshwa sebebaningi. Ingoba Makhosi cishe umningi bayo yayilapha ko 4000 5000 ukuthi phela abantu baqala babengakwazi ukubala inani ngqo. Kodwa nje yayibalelwa ku 4000 5000 6000 lapho ngobuningi yayiningi kakhulu ibutho Ingoba Makhosi. So ke lezo nsizwa ezayisuke ezibuthwe zingontanga zayibuthwa ke bese iqanjwe igama ke kuthiwa hayi Ingoba Makhosi noma esebizwa usezobizwa njalo kuthiwa unangu umfoka sibanibani uIngoba Makhosi sekuyaziwa ukuthi hawu nalapha nikhoma Ingoba Makhosi yibutho lelo yibutho lelo. So ke nondlela ke wabuthwa ke ibutho labo kwathiwa intontela. Ngaleso sikhathi ke abantu babengabaningi ke njengoba basebebaningi ngekhathi zenkosi ucetshwayo namanje intontela nje cishe kungenzeka ukuthi yayilapha ko 800 kuya ku 1000 ibutho intontela isiyonke noma ngaphansana. So ke undlela wabuthela kulelo butho lelo ke intontela ebutho ubani inkosi usenza ngakhona kaJama kaNdaba. Insizwa lena kuthiwa kwakuliqhaweke undlela kaSompisi. Insizwa le eyayinobuciko bokulwa empini, insizwa le eyayinesibindi ongakazi uzibona kangangokuthi isilo uShaka samenza induna yebutho intontela ngoba ebona isibindi nobuqhawe bakhe wabonda akube uyena ohola intontela ngoba phela yayikhethwa kanjalo induna yezinsizwa. Kwakufanele kube umuntu ozokwazi ukuyikhuza insizwa mangabe zingasaboni ngasolinye. Kungabe umuntu ozothi maybe uyakhuza zishike eshaye kwayena. Kwakufuneka umuntu othe kuba namandla kunazo bese bayinduna yezinsizwa. Kwamanje khetho noma ubani nje ukuthi akabe induna yezinsizwa. Into nje izoyishakalula insizwa. So wayesebake induna ke yebutho intontela sekubusa isilo uShaka undlela kaSompisi. Uyeke lo engifuna ukukhuluma ngaye ke. uMandlana ngangomntana. uMagaju njengengwe, uMahlatshwe Buhlelo njengethole, unolisingano olungakanani ongathonga undlela amanxeba na, umwelela weliphesheya umwelewele yonke intontela. Awusuka madoda. Silwane sikaMhlolo ngizokhuluma ngaye ke undlela kaSompisi.